Emavikini adlule uMthandeni Famanqele wayitholela ukunconywa emva kokuba aveze ukuthi amagidangoma akhe uwanakekela kangakanani. Ekuvezeni kwakhe ukuthi amagidangoma akhe uwathanda kangakanani, uwanakekela kangakanani, akubanga ukuthi mhlawumbe leyo nto leyo uhlale ehambe eyikhuluma, kodwa udaba lakhe ubexoxa ngey'thombe. Abantu bagcine banothisa indlela uMthandeni amagidangoma akhe awathanda ngayo, bagcine sebemshayela izandla yena uMthandeni. Into eyenza kakhulu ukuthi bemncome uMthandeni ila khona kuphuma ividiyo ehleli namagidangoma akhe befitha iy'mpahla zakwaKhathi. Ukuthola lezi ncomo kaMthandeni kubonakala sengathi kuvele kwamgqugqumezela ngoba uvele waqinisa isandla ekunakekeleni amagidangoma nokuwasonkisa. Kubonakele ukuthi uMthandeni la umfica khona uzomthola namagidangoma akhe beshaye ukotini wakaKhathi. Abanye abantu abangabalandeli babanye abaculi baphumele obala ukuthi thina asikulandeli, kodwa ngokwengezwe ayi cha mfowethu siyakuvuma. Kube ney'khalo zokuthi uMthandeni into esisele nje ukuthi ayenze ukuthi afake isikole kubaculi bamaskandi sengezo kanye nokotini. Kwabanye kugcine kuphumile ukuthi cha ingezo ikhona, inkinga nje ukuqondanisa ukotini basagqoka isidala.